Ya madoda amakhulu, ngifuna ukukhuluma ngomakhelwane bami mina lapha ngendlela abahle ngayo. Makhelwane bami, yabo lo mama lo, omama lo umakhelwane bebezwana nalo wakwami nalo wasolulu abahlangene. Lo mama undiza phezulu, umama undize phezulu. Ndiza nentombazane yakhe ke. Yona ke lena lo mama undiza phezulu bese kuthi abafana ke bona baqunywa lapha endlini baphuma entambama. Igebengu lesi izindiza zona lo bade hlupha ngendawo ngale mfene yakhe lo mama. Hlupha yonke indawo ngale mfene yakhe. Kodwa ke manje usuke isifala kahlanyana bajwayele imfene zabo. Manje abafana ke bakhona bezisenkulu bona ke abehlupha yonke indawo ngokubanga ukugqekeza imizi kuphela. Umama undiza phezulu bese kuthi ke intombi yakhe njalo uma ngiqala umuzo nje lapho umama ajabule ingane mayibuya nempahla zokuntshontsha akekize. Ngiqala ibonde nje qala ngalomuzi mina. Intombazane iyophuma lapha eminyango ishaya ikhwela iculeke lapha makade bafanele bayontshontsha. Izimo zonke lezo wabuka khona abantu baphila into ebuhlungu lapha emthakathini umuntu ayiqhenye ngokungcola ayikho azasho ukuthi yena wasendaweni ethile. Yabona ke bafazi umakhelwane bami lapha. Le ntombi yakhe yona ke phela iyona i-transporter ke yonke le nto igebengu yonke nahamba ilanda imithi ke le undiza emsanga kodwa akasandizeki manje abasagcina seyithathile. Ngisho ukuthi ke indaba zomakhelwane lapha uyaphuma endlini unanga usefaka into zakhe lapha egcekeni. Noma nguthumela iy'ngane zakhe ziyantshontsha la bafana bakhona iy'gubhu madansolo zakhona lezi. Isimo sonke lesi selokishini esenziwa abafazi elokishini ukuthi wena umakhelwane. Isimo ufuna usazi ukuthi lapha eminyango impilo ebukhuni ngenxa yalo hlobo lwezinjalo njengalo oguge kanje. Kungcolile kakhulu. Yonke indawo into eningi kakhulu abathakathi. Kuba into eshumayela izinunki naye ifebe izinunki ney'ngane into eyipoison kakhulu ikubuka nje ibhalwe uba uphoyizeni. Le nto ke ihambe bese iba umakhelwane wakho. Uyaphuma nje bafaka into ey'thile egcekeni. Isimo leso ngakwazi uba ungikhuluma ngento ewumakhelwane mina. Ndiza phezulu abafana bandiza phansi bandiza yonke imizi yabantu bentshontsha. Isimo leso ngeke wasibalekela khona sakho umakhelwane. Umakhelwane. Into enjalo bengifuna ukubeka la khona. Kuhlale kubheka iy'moto ke njengoba kanje into zakhona kubhakwe iy'moto ey'ningi lapha. Zonke ke ingqibhobho mayikhuluma mayiphuma ivele ikhuluma ukuthi labona iy'moto zami lezi ngoba angithuki abangani bayasebenza naba baqhekeza nayo iy'ndawo zabantu. Usizi nje olukhulu uma wakhelana nohlobo olunjena bese uthi wena ukuphepha kwakho awubona khona yonke into zami bezilahleka nje khona lapha egcekeni ngoba manje umakhelwane yebo umakhelwane. Lezi imoto ezikhona lapha next yabona jabe lo muzi lo muzi la nalapho kuba khona imoto yabona yakhelene lapha lo muntu manje ungasho ukuthi awele imizi ngendlela esine lapha ke ilapha eduze la kwafela khona umfowethu kule ndlu la kule wango lapha gate lapho kulo kunegate khona kodwa ubulawa emini ufa nje emini labona khona into umakhelwane izindlu ezakhelanayo kodwa abantu bona
Ndibona ukupakwa iy'moto njalo lapho ezamasela-ke ngenhlobonhlobo ngoba phela indawo zeyinqibhobho zokwenza njani. Le mizi yakhele nantabo la emotini nala egeyithini imizi ebhekene nje kodwa manje umuntu angafalaza anqume phakathi lapha egeyithi lapho kule gate lapha ngaphakathi abantu balapha bonke abazi ngiyabo lapho bona khona ukuthi ungcwala kuningi lento kuthiwa ekusuke umakhelwane into nje engcwele kakhulu ngoba wonke-ke into kuba nomfaya abafazi into manje abafazi abangcolile bama-single mom abafazi abangcole kakhulu manje afe lapho la umuntu ufa emini ngo-8 gcwele yonke ihlobo yabantu wena wathi ucabanga nje into baluza ngamawendi kanje kodwa ma unenkinga lutho baluza ngamawendi abafazi balapha ukuba ngonke umakhelwane yalokuza yewendi kodwa khona umuntu ofela endlini alutho baxoxa kodwa balokanje abafazi basisho ukuthi cha izenzo phela zakhelana abantu cha letha engakho sithi izenzo phela zakhelana abantu phakathi ayodwa bethu umuntu ukwazi ukufika igebengu bonke labo basethusa abazi umuntu ofela endlini kanjani umakhelwane hayi nobona umgwaqo ngelo bezingane oney'ngane ehlala khona uma sekufa umgwaqo obhizi umuntu afela endlini kodwa umakhelwane bonke bangazi Lozempilo akekize athi ey'ngane ufazi abancane izimo ey'khona ke lezo lo hlobo lwabafazi mncane bese ey'ncane ukuthi yabona ungasenqoengesiyo noma ubuka manje lokhu isifana kahle ezinjani hayi yona umuntu bayinqoma ngokungcola umuntu avela ayinqome ngokungcola yonke ifeni yakhona ngihlala la egcekeni yonke yomfazi ayikho into engihamba usunyezwa umakhelwane ungayi into zakho uthi hamba bane-connection yamakwayara elokuzwa amabhara onke ba-arrange nawo bazothatha iy'mpahla zakho egcekeni njabo ngoba umakhelwane njabo izimo enjena-ke zikhona yonke indawo ubugebengu kuba khona ukubona imoto edlala ibhakela zomasela ukuthi abaphila nje indlela ukungcola konke ukungcola kusuke kunomuntu wesifazane okhona phakathi ngeke kushintshe so bonke ubugebengu kuba nomuntu wesifazane owumama omdala ihlobo oludala ey'fana kahle ey'gcwele ey'ngcolile hayi izinja kakhulu manje izinja kakhulu uhlobo lolu lwabafazi abamakhelwane bami yebo bakithi
hayi welafu umfo wafela la egcekeni kodwa akekho agcwele kodwa wonke indawo wafa wafela la egcekeni yey'bake sijwayele amasitshwele ey'jule kakhulu ngiyibona uyezwa uyitshela umpetha yeyi uMakhelwane bami yonke laba hayi usayibona uMakhelwane bami yebo lona ke nozala ingane emishane ayideleli lo muntu phansi udlala wonke udlala mhlawumbe idlala uhlobo ezintsha nje uyibona yey'bake ifunge ade libeleza ufe umuntu endlini lutho kodwa abatelela edelelayo zonke izona ke izimo lezisikhona uMakhelwane wonke lezi zinto lezi ziyathakatha kuphela igqume ithele yonke into lapha egcekeni lakhe ichithe egcekeni umuntu wena uyitshela usile ngoba uphuma endlini ekhumela futhi izinto njengalezi yonke amsangana leyo kwazi umntwana landelwa amahema ifana kahle seyibuza njalo yonke indawo ngabe ngilandelwa amanyala wonke ukuthi aze avelelwa mhlawumbe abe ngilandelwa amanyala awenze lutho cha kodwa nje mayethatha manqome izihlahla bajikijele phezulu bajele phela endlini yakho bajikijele egcekeni lakho manje bafa eyobo futhi bancela kakhulu izinjalisi so izakhe imizi ngithi mina indlu kuphela yakhana izakhana phakathi izinjalo ezindala onke into eyikhukhile amanyala kakhulu ayikho into ongayenza lona mfana ke lo lapha endawo engangikhokha khona u-6,000 njalo ngenyanga umfana wakhona omdala inqibhobho ehlala eThekwini izodliwa yimina kwaze bakhe isitezi ngemali yami ngikhuluma ngingcola kubantu abesifazane leminyaka indodana yakhona ke ebihlala lapha yilokhuza lapha abafazi umuntu avela akwakhela uvinje ekhaya so izona ke ngane behlala bengishaya nazo kulezi kuthiwa izodliwa yimina ngikhokha 6,000 njalo ngenyanga kuzo 6,000 up to 10,000 uma umfana wakhona omdala webekhonzo kakhona inqibhobho yakhona animizi yonke neminqibho zakhona ukuba umfana othanda umama ahambeza noma yini nje iyona ke iyona indlela oMakhelwane bami umgwaqo nje obhizi wona kodwa manje mawuthi wena umuntu ufile uvele lapho kube khona imoto eyibhayi kanje kodwa ukufa umuntu ofaza kanjena into engcola kakhulu ngoba uyizifana kahle nje hayi kuyathakatha too much ezintshalisa